Ngiyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel igama uPaulson ngitshalile iNyofiki. Okubalulekile lokhu ukusubscribe nokulike nokuba i-member ye-channel uma uyi-member at least kuba nemali engango-R9 noma njalo unikela ngayo. Kanti futhi uma unalo uthando nesifiso nokufuna nje ukuncoma nokubonga umsebenzi wezayo, you can also use account number khona kwamanye ama-video ukupha nokunikela ngalokho okufela othandweni. Umthapse ngwakangema uthi ngibubeke ngigama kahle izinwele zami. So la ukuthi uphuphe igama inwele. Nake singakusho ngokuphupha igama inwele. Number 1 asiveze ukuthi uma uphupha inwele singathela nje ngoPaul Dluma uyigama lungayisho imizamo yokuvuselela ithemba nokuvuselela amandla nokuxazulula mhlawumbe inkinga nezinkathazo zakho, yabona. NgokaMathewu 6:17-18 kodwa lapho uzile ukudla ukame inwele zakho futhi ugeze ubuso bakho, khona-ke akekho umuntu oyoqaphela ukuthi uzilile ngaphandle kukayihlo waziyo enikweza isithekeli. Number 2, kuyenzeka futhi uma uphupha la inwele sithi na uPaul Dluma usigama lokhu ngabe lusho ukuthi ungase ukwazi ukuvuselela noma ukuphakamisa amandla nodumo nokuzethemba ngokusebenza ngokwesikhandla, yabona. Umshumayeli 9:8 uthi kugqoka ukukama izinwele zakho futhi ubukeke kahle kakhulu. So ukukama kunako lokukhomba ukuzama ukuthuthukisa indlela, ukuthuthukisa amandla, ukuthuthukisa udumo noma ukushintsha impilo yakho ukuthi ibe ngcono, yabona. Kodwa asibheke ngale ndlela leyo ukuthi number 3 futhi kuma mhlawumbe inwele kungaba uPaul Luphi-ke uma usikama kepha bese ziyaqothuka ngoba lokho sekusho ukuthi ungase ulahlekelwe ukuthi olubalekile kakhulu kuwe, yabo. 4, kungenzeka futhi uphupha inwele kube uPaul uma uyigama iqothuka noma ke siphuma kuwe, lokho kusho ukuthi uzolahlekelwa mhlawumbe imali. 5, uma uphupha inwele uPaul Luphi uma uzigama iqothuka lusho ishwa ongayifaka wena kulo elizokwenza ukuthi ulahlekelwe noma ungaphumeleli, yabona. Azivale ngokuthi-ke kodwa futhi uma uphupha inwele kungaba uPaul uma uzigama iqothuke lungakhomba ukwaliwa, lungakhomba ukulahlwa nesahlukaniso-ke uma ukuthi wena usushadile njengamanje. Uma ngeze ukugamela izinwele zakho bese ziyaqothuka kusho ukuthi uzolahlwa wena, uzokwaliwa wena, uzohlukanisa wena, yabona. Noma kungenzeka ukamele inwele zalo muntu loya. Uma ukamele inwele zalo muntu loya eziqothuka kusho ukuthi uzokulahla lo muntu makuwumuntu wakho, uzokushiya lo muntu wakho, yabona. Siyabonga kakhulu-ke besibeka la uma uphupha nje ukugama inwele. Kuhle ukugama inwele uma as long as zingaphumi, kodwa uma uyigama zibe zinhle. Kodwa uma uzosigama kucede isale ekamweni noma uyigama iqothuka kumbi kana kwethu. Siyabonga. Kulela uyo Jesu,